Sanibonani bafowethu. Ninjani? Kusihlwa nje, niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfaka Mkhonza lo nibingelela kusihlwa nje. Hey. Sesiphoxa ibafana kabuhlungu la. Ihluleka ukudla eZimbabwe nje. O-TLB sebathola ama-red card. Hayi, kodwa yabona nje uJazz 19 TLB mfana omdala. Bonakele ukuthi abekutargethile, abekubona ukuthi sowukwatile vele uthukuthele. Ebesenza amabomu ukuze uthole ikhadi elibovu nangempela walithola kodwa ke isifundo sokuthi ngokuzayo wazi ukuthi imizwa umfana iyalawuleka ebholeni. Hard luck bafana, hard luck TLB. Hard luck bafowethu. Azameni igame elandelayo neRwanda kubi nje ngoba naku neBenin nayo iwinile. Okusho ukuthi sekuzoba nzima ngempela ke manje igame yokugcina ngoba iBenin mangizwa kahle ngathi sayidinga nje idraw. Hayi mayithola nje idraw kwigame elandelayo kuyobe sekuphelile ke ngebafana ngendlela engizwa ngayo. Angazi kodwa ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho. Ake ngibonge bafowethu ngokuthi nibe la ngidlule ngiphume ebholeni. Sithola neindaba ke la ezithi ubaba uSikhosana imember of parliament lapha ke-MK Party usehoxisiwe naye kwi-ad hoc committee ephenya insolo zokukhohlakala emaphoyiseni noma kwezokuphepha eMzansi lapha odabeni lukababa uMkhwanazi. Le ad hoc committee kuthiwa usekhishiwe ke seyoreplacewa umama uMakhubela okuyena chief whip. Sengithi chief whip, yebo kusho njalo. Uhwip usotswebhu ngasho kanjalo. Usotswebhu MK Party Parliament uyena ozomreplace ayobuza imibuzo lapha. Asazi ke ngoba asibekwanga izathu ngendlela engizwe ngayo ukuthi ukhishwelani kodwa siyayisolela nje ukuthi ingenxa yokuthi ukwabonakalelele ubaba uSikhosana eParliament ukwabonakalelele okuyinto ke vele ke esingeke siyamukele leyo ukuthi amalungu ethu ku-MK Party singawathuma eParliament ukuthi awusebenza afika lale. Cha nami ngeke ngayibona ivideo elele. Mako ukuthi leya video iqiniso lento engiyibonile cha. Baba uSikhosana siyaxolisa kakhulu. Vele bekufanelekile ukuthi uhoxiswe ngoba kufanele lapha yana uhlala uphapheme ubuze imibuzo ekhaliphile ezosiza izwe. Yilokho nje okungama-updates akhona kwi-MK Party esiwatholayo khona manje kusihlwa. Kodwa nje bafowethu njengoba ngishila akukho okuningi bengidlula nje la. Ngithi angidlule nje nginibingelele nginazise ukuthi sekwenzeke lokhu ku-MK Party kulabo abangezwanga. Angazi nikubuka kanjani nina lokho kwenzeke ku-MK Party. Sesingaxoxa ke nangebafana ngoba nayo phela i-national breaking news njengamanje ukuthi sehluleke ukudla eZimbabwe. Ngiyabonga bafowethu asihlangane kwelandelayo ivideo. Mfaka Mkhonza lo niphile bafowethu. Thank you so much.